sibe siphenya amabhayibheli wethu laphana kwabaseKorinte. Okokuqala, 1 Corinthians chapter 9. Ngizophuthuma nje khona isifundelayo wamthambo. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11 ukuya ku-13. Ukuya ku-14, from verse 11 to 14. Uma thina sihlanyelekile okomoya. Noma ungasondela uthathe i-mic sizokuzwa kahle ngoba sesisenkundleni zokuxhumana bazalwane. Abanye mhlawumbe ku-YouTube abasizwa, thina siyamuzwa la ku-Facebook, abamuzwa thina siyamuzwa la ku-Twitter, abamuzwa thina siyamuzwa la ku-Instagram, abamuzwa, yabona, ngoba sesikhonza manje ne-Global Church. Ingakho manje sesihlelele, yabona nje nawe uma uthwala nje, yabona ucaca ngoba nje ngoba manje sisila esivele popolweni. Amen. So sesenzele ukuthi sicabangele nebandla leli lento sifuna ihambe, yabona. So ayipheleli lapho, lafanelanga sibe selfish ngoNkulunkulu bazalwane. Angithi abafela bonke manje nathi kufanele sifinyelele kubo, yebo. So into enjengalesi sizobheka nje, sihleleke senze into ngendlela. Amen. Siyaqhubeka ke siyafunda. KwabaseKorinte 9 verse 11. Yebo. Uma thina sihlanyelekile okomoya, kuyinto enkulu yini uma sizovuna okweni kwenyama na? Umbuzo loyo bazalwane. Siqhubeke. Verse 12. Uma abanye behlanganyela lawo mandla phezu kwenu, kungabe yithi kakhulu na? Nokho asilisebenzisanga lelo gunya, kepha sibekezela ngakho konke ukuze singalithi ivangeli likaKristu. Verse 13. Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli, nokuthi abakhonza e-altari bahlanganyela ne-altari na? Verse 14. Ngokunjalo iNkosi imisile ukuba abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. Kanjalo iNkosi imisile. Ubani omisile bazalwane? So asifuni ukuthi iNkosi sinikeze izinto ehalf engaphelele, isitshele lokhu ingasitsheli. Kodwa sifuna ukuthi iNkosi siyilandele ngikho konke nakizo zonke imiso zayo. Hallelujah. So iNkosi imise lokhu ukuthi abaphila ngevangeli, abashumayela ivangeli baphile ngevangeli. Lithi ke thina esondliwa ngokomoya, laba abasondlayo ngokomoya thina kufanele sibanikeze inyama. Kodwa usethe umpostoli Paul, leli gunya lami angilisebenzisanga. Ingakho nje uthola ukuthi bekunganikelwa yonke inkonzo. Mayiseshe isizathu usethi ingenxa ukuthi bengafuni ukuthi kuthiyeke ivangeli, kuba ngathi liyadayiswa. Ngoba manje masifaka imali phambili njengoba ngathi nenzela ukugcwele emkhonweni kaNkulunkulu. Utholakala cha, uNkulunkulu sonke siyamamukela, simnambithe mahala, uyabona. But imoto noma i-vehicle noma i-transportation noma ama-cost wokuthi sisondele sihambe, alaba abasonda ngokomoya abiza enyameni. So umpostoli Paul usho njalo bese lithi ukumiswe uNkulunkulu lokho, akusikhona kwethu thina esondwayo, but uNkulunkulu. So laba abasondla ngokamoya thina sibanika kani okwenyama. But manje mawufunda iOld Testament, incwadi kaDeuteronomy ithi ngenxa yokuthi bengeke nithwale izitsha, nithwale imbhede nakho konke okudingayo ngoba lizosindelwa, lithi iBhayibheli ngakho ke izani ne-trade of exchange, nize nemali, bese ke lokho okuyisidingo kuloshumayela ivangeli olondla ngokamoya yena yakwazi ukuthenga, ngoba benzokhathala makuthiwa niphathe into zenu.
belingeke belizosindela yebo. So akusimali ivangeli alidayiswa, but khula ivangelini ukwazi ukuthi uNkulunkulu loyo amthumileyo bazalwane umthumile ukuze thina simnakekele okwenyama. Ngoba yena usinakelani ngokamoya, but manje kunzima ukuba uye ubaba can imagine esegcelela bazalwane, ngoba kusho ukuthi kune disobedience samekhona la esingenzi kahle eseze kube uyovula ivesi kuba buhlungu. So nathi njengoba sizama ukuthi silekelelane senzele ukuthi sifinyelele sonke ekulaleleni uNkulunkulu ngokupheleleyo. Yeso bazalwane. Yebo ke ngoba la silalela uNkulunkulu hayi umuntu. uNkulunkulu lo esimlalela njengoba sisukile. And lisho njalo iBhayibheli lithi umiswe ubani? Akuveli thina. Njengoba ke sisazonikela ngidedela uma Mkhumalo naye edlule bazalwane, sesizokwenza nje sizonikela umnikelo bese specifically to obey, ngoba khona imali bazalwane yomsebenzi kaNkulunkulu ngithi esinikele altar, bese kuba khona imali yenceku kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu mawufunda iBhayibheli Old Testament lithi amaLevi wanqaba ukuthi ethole isabelo somhlaba. Wayesethi nina hambani nabela umhlaba, kodwa laba abahlala ethempelini nizothi mase nilimile navuna bese ninaseniyasaliva. So bona abangamhlaba bavuma, yabo mina nginomhlaba ngoba ngine contract ngiyasebenza ngithi yabo uvunyelwe, kodwa khona la uNkulunkulu angabavumelana. Wenze sure ukuthi wena njengoba uvulelele uthini hamba ulime, mawusulimile ubuye bese wenze njani ubonela lo manje kwakho. It's the order of God. Kuyazwakala bazalwane. Leli verse lijwayele ukungilimaza mina leli buhlungu, but the more nginikela kwaba nokujabula ngoba angumfuni umfundisi ongayidli imali yabazalwane. Personally kubuhlungu ngoba mayingasayidli imali yami izodluka, ngoba khona oyidla imali yakho sakwisa phawu. Mina ngazi ukukhona umuntu oyidla imali yakho. Yeah, ukhona. Mayingadliwa all-right idliwa all-wrong. Kahle kahle nje masisikhuluma eqinisweni khona abantu esitshela ukuthi ba-right sibanikeza imali kanti sinikeza abantu aba-wrong and babonakala ngokubadla imali yethu ukuthi ba-wrong. Enye yendlela ukubona ukuthi ba-wrong ukuthi badla imali yethu. Abanye abantu aba-right bakufanele sixhumane nabo ngoba sincisha imali yethu abantu aba-right. Imali yakhuluma iyayivula indlela bazalwane. Angazi nami kanjani unokuthola umunye connection nje ngemali. Yabona? So imali yakho mayidliwa umuntu o-right uyadibana nabantu aba-right. Angifuni ukuya kakhulu emavesini kodwa if you know, you know. Ngisho njalo. If you know, you know. Lithi iBhayibheli, the gift of a man makes a way for him and leads him up to kings. Yabona? So wena le gift yakho uzocabanga ukuthi wodla umfundisi kanti ivulela wena indlela. Amen. So sizoseparate ke ama-offerings and kuhle bazalwane ukuthi sikwazi ukunikela ngapha ngoba asikafundisi ngomnikelo ngokupheleleyo. Mase sigcina mhlawumbe uNkulunkulu mayisenzele umusa. So kukhuluma ngama-7 levels of giving. Uthi unikela kwabampofu, unikele kwabacebile, unikele kwabaswele, unikele kwihambi, unikele kwintandane. Yabona? Konke lokho. And uNkulunkulu angeke athi nikele ungenakho ukunikela. It's impossible. Why would this person unikela ngalo ungenalutho? So ngoba athi nikela usho ukuthi njani? Cela sikhulumele phezulu. Ngoba nikela usho ukuthi njani? Isho njani iBhayibheli lithi uyamnikela umhlwanyeli ini imbewu. He give a seed to the sower. Awufiki ube umhlwanyeli ungabi naye ungakabi na imbewu. Yabona? Uba nembewu uqala bese kuthiwa umhlwanyeli ngoba unembewu. So angeke kuthiwa hlwanyela imbewu unganayo ungayiphethe. So njengoba uNkulunkulu athi sinikele usho ukuthi uyazi ukuthi siyiphethe. Abo bana bayiphethe imbewu. Mina ngiphethe. Futhi ngicela uqala ngami mhlawumbe kuyasiza nakho lokho ke. Bese isikhathi ubuye uyashumayela barena kanikile. Sesithulela ngomoya ongena. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela ukuthi
ngiqale ngani ngami, ngoba phela kuzoba nzima ukuthi ngishumayele into kanti angiyenzi ngendlela right. Amen. So njengoba ngiqala ngami nje ngenzela ukuthi sonke sibone ukubazalwane ashumayeli nje mamkhumalo zo2 1 si 1 sizobeka isitulo. Okay.